Engabe-ke wakhula ey'nsizwa ey'njani uShembe? Ake sicaphune-ke umndeni sizwe ngalolu daba ukuthi wona uthini. Wakhula wayinsizwa engenandaba nenkolo engazi lutho eyinsizwa nje. Waze waba nothando lwey'nkomo, waba nesipani sakhe sey'nkabi. Wayalime yedwa akaze sizwe emlandweni khona umuntu okalime yedwa. Kwakuvele kuyisimanga nje kwakhe. Kwahamba-ke kwafika izwi-ke likaNkulunkulu ukuthi akushiye konke lokhu alandele uNkulunkulu ayoshumayela ezweni lakwaZulu uyathunywa. Wayanqabe noma selifika leli zwi athi cha, angifundile mina. Bakhona abanye abafundisi ey'nkonzweni zangaphandle abangawenza lo msebenzi esho-ke kuleli zwi likhuluma naye. Wahlala kubaba mkhulu engayinaki lento kodwa lento ikhuluma naye. Isikhathi eside-ke njengazo zonke iy'nceko zikaNkulunkulu siyazi ukuthi kuyaye kube nzima ukuthi umuntu oyisithunywa sikaNkulunkulu ashesha kwemukele ukuthi uNkulunkulu ukhuluma naye amthuma. Kodwa uNkulunkulu wafika kuye wathi cha Shembe, angikulandeli ngoba nakho ngithi ufundile. Ngifuna ukukuthuma kubantu bami asebehlubukile benza noma kanjani abangasawugcina umthetho kaNkulunkulu. Washuba lokhu ukukhuluma kangukuthi kwaze kwafika izingane zakhe. Kwathi indodana yakhe enye owayeyithanda KwakuJona wathi ngeke ayingcwabe. Wangathi uphambene engqondweni ngoba akavumanga ukuthi lo ngane ingcwatshwe. Ayingcwatshwe uNkulunkulu ngoba uyena oyibulele. Yabona amakhosikazi engabaza athinta umngani wakhe. Umngani wakhe-ke owayengumlungu ngoba babesemaplazini eHarrismith. Wayengumlungu waseyithatha-ke leyo ngane seyingcwaba. Ngaleso sikhathi-ke la evumile-ke khona ukuthi cha akahlukaneke nalomsebenzi ayiwenza. Bese-ke egxila-ke emsebenzini wokuthi ashumayele izwi kaNkulunkulu. Wamdela-ke wadela iy'ngane zakhe, wadela amakhosikazi akhe, wavalelisa, wathi abamgayela ugume lwafakwa eshumbini. Libanjwayo waphatha ibhantshi wangena indlela wathi uselandela uNkulunkulu. Wambuza uma wakhe Mahadebe ukuthi hawu wemloyiso uyaphi uyakwazi ukushumayela? Wathi uNkulunkulu uzongifundisa. Wangena indlela wahamba. Uthe-ke efika kuleya ntaba-ke okuthiwa iy'nhlangakazi wase-ke wahlala khona-ke isikhathi khona okungangokuba-ke abantu abaningi base bembiza ngohlanya-ke abantu abakhelekele zayindawo-ke zaseNdwedwe. Futhi-ke ngokomlando kuyaveza ukuthi ziningi iy'ngqinamba abhekana nazo kuleya ntaba yalaphana-ke enhlangakazi eNdwedwe. Ehleli-ke lapha eNtangabeni ziningi izilingo ezaba khona ngoba wayehla njalo ezansi eyophuza amanzi eyokha amanzi. Bathi abantu bakuleya ndawo enhlangakazi cha, khona umuntu odla imbuzi lapha. Seyiqedile imbuzi zethu. Basebehlangana bethi bawumshaya. Awu yansizwa. Kunjani? Hayi ngiyaphila. Uwele odla imbuzi zethu kanti la usuka la singazikhona uzohlala la udla imbuzi zethu. Mshaye kasobani bani ithenye insizwa kashawe ngomunye. Ithenye insizwa kashawe ngomunye. Uthi lonya wena umshaye ngani? Base bexabana sebelwa bodwa wayesebalamula futhi. Kahleli bantu abami yekani lento. Ngesikhathi uIsaya lokhu yena esikhuluma ngayo. Eqala lo msebenzi uqale ungekho la kuleli zwe lakwaZulu. Wayehamba eshumayela futhi abantu emasimini belima fika shumayele abamzwayo bamlandele. Benamabandla abantu ngaleso ikhathi. Isikhathi esiningi waye ababuyisele emabandleni abo. Ethi abaqhubeke emabandleni abo. Kwaze wafika isikhathi ke lapho ke abasebemlandela khona ke sepaphathisiwe ke
wayeselakha-ke leli bandla iNazaretha. Bengakavunyelwa abantu ukushumayela bengarejistiwe amasonto abo, abafundisi bengayanga emakholeji. Izayoni zaziyileyo nhlobo naye kuShembe wayileyo nhlobo, kungekho umuntu oyekholeji benemfundiso nje kaNkulunkulu. Beselwa-ke lamanye amabandla kwakusahamba amangisi-ke lapha ehamba ngamahashi namaphoyisa beshawa abantu abasonta ngabodwa, ngoba ngalezo yikhathi yayingakafuneki, yayingekho inkolo yabantu abamnyama. Wayeboshwa abefundisi bamabandla abamhlophe bethi uzothatha abantu babo. Ekwakheni kwakhe umsebenzi uwakhe kabukhulu umsebenzi, wawakha kanzima, ehamba yedwa, ephelezelwa ke yilabo bantu ababili abathathu. Ewakha lo msebenzi ngaphansi kwesimo esibukhulu, ethukwa, ebekwa amacala, kuvela lokhu yana. Namhlanje uboshiwe, uyaphuma kusasa uphinde uyaboshwa. Kuney'manga ey'ningi-ke ezazenzeka-ke lapho base bagcina-ke bemvumela inkantolo ukuthi cha, qhubeka Shembe ngoba wena awuthathi muntu ngenkani, ushumayela ivangeli likaNkulunkulu bese kubayibona abantu abakulandelayo. Kwamaye ebuya-ke lapho uShembe-ke sechitheka konke umhlaba-ke, esehamba ezafike endaweni yaseNanda-ke lapho usefuna-ke indawo yokuhlala-ke lapho. Kwakukhona uJohn Dube lapho. Efika eNanda wakha ubudlelwane noJohn Mafukuzela langalibalele Dube, okwaba ngumongameli wokuqala kuKhongolose. Ngezinga laMafukuzela lemfundo wayesiza ekubhaleni izibonakaliso zikaShembe. Abamkhulu wayethi mayebona isibonakaliso ngoba wayengakwazi ukubhala, akhuphukele kuJohn Dube ayolala khona. Ngo-12 ngo-1 ebusuku sokulela kozuka nje ngabantu befika eNqongqoza. Uphuma unkosikazi kaJohn Dube ayolala ey'nganeni zakhe. Ubaba asuka embhedeni wakhe eze kulowo kamme ubaba uShembe, bahlale akhwele kulo kababa baxoxe, abhale yonke into ayibonile ubaba mkhulu ngishilo isihlabelelo sasibhalwa kwaJohn Dube. nalapho ekhaya lisekhona nje lolotshe elalihlala ubaba uShembe, bekhuluma iy'ndaba zalapha eKuphakamile. Waqala-ke wathenga namaplazi enzela ukuthi kube yimizi yesonto. Wahamba-ke ethenga amaplazi-ke laze lavuthwa isonto, wabafundisa abantu nokusina, wabafundisa isabatha kuyinto engasagcinwa. Into eyafika naye leyo wayivuselela kubantu ukuthi akugcinwe isabatha. Wayibeka-ke imithetho yonke-ke yesonto, kodwa kuyimithetho eyayifika kuyena mhlawumbe ngizwi noma iboniswe uNkulunkulu ukuthi fundisa abantu ukuthi yonke-ke into eyenziwa eKuphakameni ayisukanga kubaba mkhulu ngoba ezenzela. Ubaba mkhulu izifundiso zakhe zaba ziningi kakhulu ngoba wafundisa ukuba abuyisa amasiko. Mayefika uShembe phakathi kwabantu abamnyama wathola abantu benemkhuba namasiko, njengokuthi babegqoka isikhumba, begqoka amabheshu, behlaba izinkomo, behlabela oyisemkhulu, benxusa kubona ukuthi ababanxusele uNkulunkulu. Wafika uShembe wathi kuhle lo uNkulunkulu uyakwamukela. Ingane ayihlonipha abazali bayo. Umntwana ongabahlonipha abazali bakhe insuku zakhe ziyancipha. Intombi iba intombi nje iyozikhishwe ngumshado ekhaya, ayiqomi la eKuphakameni. Umthetho usho njalo, intombi ayiqomi. Esinemithetho esiphila ngaphansi kwayo ukuthi uma uyinkosazane uyayilinda kuze kushaye isikhathi lapho uNkulunkulu akupha khona umkhwenyana ngomthetho wakhe. Lokho kuzivikela nasezifweni esezikhona phakathi komhlaba. Isiko
ngokwasekuphakameni liwumthetho kaNkuluNkulu. Inkolo yabaNazaretha igxile kakhulu emasikweni. Mawungabheka kahle lapha ekuphakameni siyavunula. Mangabe wenza isiko usenza khona okufanele ukwenze njengomuntu omdabu wakini ngoba noma ungaya kwezinye izizwe noma ngabe zikuphi zinamasiko azo eziwenzayo. Kwenkolo ukugcinwa kwalelo siko kuye kube khona umthetho obekwe uNkulunkulu abantu bese beyakholwa ukuthi ukhona umthetho obekwe uNkulunkulu ukuthi okuku. Angikholwa ukuthi kufanele kube khona into esesingathi yaxabana lapho ubudlelwane bulapho ukuthi ukukholwa kuhlangene nendlela uNkulunkulu athi umuntu akaphile ngayo. Lokho kukonke kuthathwa ngokuthi inkolo. Wenzela isibonelo ngabasentshonalanga abathi mabefika bathi ukukholwa ngeke uNkulunkulu umkhonze wena ubhince ngendlela yakho yesiko lakini. Khumbula ngisengane nje ngikhula kwadla amahlathi ukuthi abazali amantombazane omntwana Agnes nomntwana Nicolina ngikhumbula umkamfundisi somkhulu umsindo ngoba befaka ubuhlalu nje entanyeni ethi lokho ubuqaba kufanele bajeziswe ngokwesonto. Kwakungesile iqiniso imfundiso leyo noma inkoleloze abafika nabasentshonalanga bathi uma ngabe befika bathi nina njengoba ninsundu nje ngeke nikhonze uNkulunkulu nibhince ngokwendlela yenu noma nina nisanda lezo inkolelo zenu ukuthi abantu abamadlozi noma abantu bakini abadala bangasekho niyabakhumbula noma niyabahlonipha. Well, amadodana ke kaShembe ke lawo afakazayo ke nomndeni ake sizwe ke ukuzalwa ke kwakhe ke uShembe umqalo wendlela ukuthi ke wafika kanjani yena emhlabeni. Ake sizwe ke sithole ke nolwazi olugcwele ukuthi ke wafika kanjani uShembe kulomhlaba. Kwabikezela ukufika kaShembe kwabikezelwa kuyisemkhulu umzazela ukuthi owayela kwela kwaZulu ungakashiyo ukuthi kwaZulu ukuthi uzozala. Kwaqhubeka kwaze kwafika kunini umzala uqobo lwakhe izwi lafike labikezela ukuthi uzozala umuntu uNkulunkulu ayosebenza ngaye uqoqa indlu emnyama. Uma siuzwa kumlando kaSithela sizwe ukuthi intombi bathi beyotheza babona imbali enhle isehlathini. Base beyingunga ke lembali beyibuka mabeyibuka lembali kwatholakala ukuthi le ntombazana kade bavele isimanga nje yona yayithatha ayidla lembali. Mabeqhubeka betheza inkuni lapha ehlathini sekukhuluma izwi nje emkhathini lithi lalela la ntombazana kade lokhu okudlile bengesiyona imbali bekungumoya oyingcwele wena uzozala umuntu oyoba isikhonzi sikaNkulunkulu okuyothiwa uShembe. Ubaba uShembe ngimazi kakhulu noma ngangisemncane kodwa ngiyamazi imisebenzi yakhe ayenza nangobukhelwane bethu naye. Mina nje engikwaziyo kakhulu ngaye ubaba uShembe kwathi ngelinye ilanga ngigula kakhulu wayesethi hawu Dube ingane iphethwe yini wayesethi ayidli iyaphalaza iyagula nje iyashisa wonke umzimba. Wayesethi letha lapha ingane Dube niyodlala ngemali nje nipha abantu imali. Nempela wangithatha-ke noma wavele wangibeka izandla wangithandazela kuthiwa ngaphalaza akubanga kusayiwa nasedrobheni. Kuthiwa ngakhalela ukudla ngaleso sikhathi sengilambile ngadla ngaphila ngizange ngizwe kudokotela.